alarm leheu, alarm leheu. Voisin, how voisin, Uyopha, voisin, yeah, voisin, uyoza, voisin, how voisin, uyopha, voisin, yeah, voisin, uyoza. voisin. Boy, Eh, ambahle. shosho. Moja ntana yami. Indaba sithini? Boy, ngiyacabanga cha lento ayizolenzeka kumina futhi. Hoya. Manje bese ufuna ngise ngikubuze kwenzakaleni izolo? Cha boy. Ata nami izokwenzakaleni. Cha ngazi. Kwenzakaleni izolo? Izolo bengihambele yabo. Muhamba. Hawu mfethu ungiphushela ukuthi ifoni yami manje. Ifoni yami mfethu. Ifoni yami mfethu wenza. Hawu ufike lapha ngicela ifoni yami mina mfethu uza lapha. Hawu le wenzani mfethu ifoni yami mfethu ngithola kahle. Ifoni yami mfethu. Mfethu wena ngiyacela. Mfethu ngimanje mfethu. Oh, usechaba kodwa. Oh, mfethu. Wow, mfethu. Hawu mfethu, bakugcoba ikhanda kanjalo. Boy. Akucinanga ngigcoba ikhanda boy. Bathe sebengigcoba ikhanda ntona yami. Kwenzala la angihlangene nayo lethi phone bese sengihlanyiswe nezona kodwa mina mfethu ngiboni mfethu ngiboni kodwa uwenzani angiyazi yonke into enzala Hawu wrong lento nenzaba futhi wrong mfethu hawu mfethu yini Hafethu ngiyaqamba nje mina ngixolisa uthatha ngoba vele ngifuna mina emhlabeni hafethu ngiyahlunywa kanjalo mina hafethu Hayi, boya kuphephile ke sikaweni. Ntwana nami njengoba kutshela le ndawo ingamasimba boy. Imanga, uyamkhumbula uSihle? Usihle mfethu lo engamshaya lapha enza ilikhuzana nentombi. Oh fuck lo ongale. Yanyanya. Izolo ke khona ifight esibe nayo. Yipi fight ntwana nami? ngabona umjito usuze futhi ngijwayela ngifuna ukungixoba bana ngifuna ukugxoba ona ngiqhamuka lo Wenzani? Ngiyaqala ngeke ngingenze lutho mina ngibig league kakhulu ngiyafana nomanzi. League yaro. Shai big league wena. Wena mfana. Awubaza mfana. Shamina. Awukubamba la. Yalazi ikhala. Uyangazi mina. Shai big league kanje. Wazi. Usihle sketch comedy mfana wami. Bamba la. Wenzani? Uyabona ukuthi angishayeki. Nafathi ngebig league kakhulu. Nanzi ungigcobile. Yani. Weslima wena. Mfowethu. Silolana. Angithi wena wathatha intombi yami lapha. Baba ngithathanga intombi yakho mina kushaya kwi-picnic hle nentombi yakho. Ngubani? Awungirabhelile. Kubizwa ngani le nto leyo? Ibizwa ngokushaya umuntu. Mfowethu, wena wangirabhela ku-Andiswa wena. Ngithembile mfowethu. Wahamba mfethu uhlezi ungilisa nje. Mfethu ngazi banga intombazane kwenzakalani nje?
Inhle phela ngani nami futhi ngiyithanda. Serious la bro. Okay mfethu. Ivari la ngani la andisi ex yami. Ngishayelani mfethu? Wena afike ngishele singane iminyaka o3 yonke ngangitshengisa ex yakho. Manje pho lokho kumnika igonye ukuthi ungishaye. Uzowenzani? Mfethu. Wenzani? Awube sengishilo ngiyakuphindela futhi. Ngiye big league. Gcotsho manzini. Ngeke ungenze 4 khona. Andisa futhi ex yami. Ngiyamthanda futhi. Futhi asoze aye umthanda. Ngingekuse wena, ngingekuse umndeni wami, ngingekuse abangani bami, ngingekuse umuntu kulomhlaba. Ngangani ngiyayithanda inhliziyo yami yonke. Wena into mele uyenze mkhulu. Lula kakhulu. Ushiya la ngane uAndiswa ngoba eyami. Belonga kumina kulezi izandla. Uzoyishiya ke mkhulu. Mawufuna mina nawe siqhubeke sibe ubhuti. Uyakwazi kumele ukwenze. Ube bro code kulungile. Ngomnyeko uAndiswa. Ngomnyeko uAndiswa. Angena ngithi sengishibli ayingisho emnyango kusili bashona phansi okwebhiki laqasha kumfana ifinyi okusenza leader kwemission ngiyeza isitodle sambele muffin What? Oh, so cool. Sawon. ya sawona Ngicamenzele favor. Favor yani le ufuna ungishayani nami Awu cha, mfethu angashaya abantu besifazane. wawenza nami kitani Futhi yazini. Uke nje. Yey. Ye. Hayibo. Ushayela ntombazane. Ushayela ntombazane. Basacela ukukhuluma nomngane wakho. ukuthi ufuna uphinda Cha, ngifuna ukuxolisa. Ngiyacela bethu. ngithini kuya ke mina Ngibize bethi ungikhulumele naye bese mina ngiyakhuluma naye. cela Ngiyacela. Sizokhu zenza isoni nje sasilenge emthini la nginyangisa kodwa ngenkathi umshaya ongekho nje ngizombiza manje uzoma kanjani pho ngifuna umbiza Ngizohamba masuthi siyeza. ungikhathe-ke naye ukuthi iyazi Hello Tommy. Unjani? Ya, bengisacela ukuthi uze manje uzongibona yazi angiphilile. Ngiyacela mngani, ngiyaguleza nevoice ngicinene yabo. Ay okay, woza manje ke fast. Uyeza. Yes. Kumnandi bekusho wena. Ngithi uyeza. Okay, sawucasha. Oh. Tommy! Ngiyaphila njani?
Awusemuhle Thomi yo. Ngiyabona. Sakwazi. Ngagula. Awuyingane kadoda. Wena ungazwani njani? Nathoma kukho like big. So kodwa ke Thomi ngibizele ukuthi khona into engicelayo. Ngicela unganginyanyeli bani ngicela. Yini? Okay. So okay, mani before size lapho zinjani izinto wena noSifiso? Nosifiso? Ayibo. Ade ngaphuma kuloyo. Ade nje ngaphuma nje. Hayibo Thomi, mengathi ufuna ufuna yini? Malapek. Ayibo, kuba kubani? Kubani? Angicabanga. Hawu Thomi, na. Okay, ke besacela ukuthi umnikeze chance ukuthi axolise yabo. Noma okay, noma ungebuzi ukhulume ke wena umlalele kuphela. Yabo. Okay, ngizozama ukuthi uyeza kimi yabo. Akaze zami. Okay, Thomi. Fanele. Alright, ngimbiza ukhona. Ulala futhi. Okay, ukhona. Yo, mbizi. Yini mfethu? Ngicela ukukhuluma nawe. Ungcono ke mfethu ngiphendula lo mbuzo. Into ngizoyiphendula, into ngizoyiphendula. Into ngizoyiphendula. Sangithanda yini? Angizange. Ngibuza ukuthi usangithanda. Hayibo. Ngibuzana nombuzo. Yabo. Ngoba ngithanda. Andiso. Ngicela ungithembe mina ukuthi lokho engahlona nawe. Ayikho umuntu osifazane esengamboni ngelinye. So ngazuhleka. Listen. Ngiyakuthanda ukuthi. Basacela bathi ungitshela noma yini ecabangayo. Ngithemile sengisakuhluphe mvana impendulo yakho. Ngiyakuthanda nami. Angizwani. Ngithi ngiyakuthanda. Angazi ngaye ukuthi nje into wayenza ngithanda ngempela futhi yangicazula. Usondele ngitshengisa. Yazini ngizaya ekhaya ngizokufonela. Okay. Yini? Hey, wait. Look. Hai. Kuwa mali mtya. Hey. Mali lena fa. Sibamba vibe sesibona sihlawule. Akona masimo intenzeke lapha. Athana bese simbambile phela lapha. Sekho kanjani imali? Njalo nifuna ukukhuza njalo. Ayinawubonile futhi. Yini ekwisayo? Hayi wena njalo. Lunga njalo nhle ungigejisa yini nhle ungigejisa. Soyibamba ufika la. Hayi Qashwele wena lapha bayakha la. yikho nayi. Ndaba yakha yikho. Sazobamba imali mana lomthetho kanjani zathi. Ngomuntu ezothiwe nenhlamba yini? Yamani umjejana lokushini. Angazi wena mas. Awusepoy. Awu cheese boy lo boy. Yamani umjejana endaweni. Namasi. Ngikuse. Sewoza la mfethu. Ngehlule zifaka. Imi. Lo muntu kanti. Manjalo bona. Yes, sir. Yes. Wena yabona manje. Hlake prima mina. Wena uzanja sebamkhuzi ngophethe umese.
Wena uphethe umesi? Wena wonke lo. Ayona mfana ngeke wena. Ha. Awu. Ngizotholani emva lapho? Khuluma phela antu sokusuthule lapha phezu. Efesi. Khuluma phela antu sokusuthulelana. Hayi bese uzobona bese ukusiza thina bese sihambeni. Into yomculo bathi yangifanela I gave it a try ngathi ngidlala irap ngaqala ngaqinisa Mana sini madoda nifunani? Isha nje manje. Jengs, there's Manini machita kusini bethi nifunani bese. Siqhumula lezibuko leziyaphapha. Nomfana uyasazi nje. Nifuna malini mfethu? Nifuna 80,000 malini? Last night ngithi yadwa usebenza kanjani? Ngifuna libhayisikile, ibuko, iwashi, ifoni. Hatha mfethu bhayisikili. Mina nje uma ningangilimazanga yabo. Ya phela bethi newashi phela mfethu ngalithatha yabo. Obhaqani bafunga ngiyaphela nilambile yabo. SPCC Jax Nafu sinewashi madoda ngiyazi phela uthi ngilambile. Bokuthenga into ekhaya imfitho lapha phezu. Makho siyamazi unemali. Usek. Sema nimpe nabe nishiya skip bola vane sifuna skip. Uzonishaya ubafu lapha. Tsunami masangikhila amakhari amavidena wasihlekisa ngisho sidakwe inkanti hamba nyocashe ngenza xola imfeki yashisa insimbi sacela ukuthola ama-blessing from my God thande ukuthi ngiqede ngecareer yathanda okomedi kodwa akangizuvela ikomedi niyiqalela site oqonqa mzambiya lasite bebesebenza emare njengobig Zulu enza naye angithoyisave hip hop nami-ke ngiyasukuma bafethu ngizosave ikomedi ngizoqala ngale traffic eyenzakala emlazi wonke umuntu uvela avuke eseyibiza nge-YouTube nihlulwa yini ukwenza njengoskit Ngendoda eseninjani ukujingisa. Silinde mzala Ngabo past 5 nje. Ngabe ngaqhamuki. Ngabe ngaqhamuki senze njani? Ngabe phela ungaqhamuki mzala. Sibadala kabi singahlali ingane. Hayi khale nawusho wena. Ayihamba njalo mzala. Ayikhale. Manje nengangigcina ezenjani izinto. Mzala kade ukutshela. Kunakile indaba. Umdala sunakile indaba engakudingi manje. Uzidla ugcina umfake endlini. Lapha mzala. Angikwazi ukutshela inkinga zami mzala. Wena nake ngezakho. Hayi. Ulandelwa okunye. Uyangiphoxa manje. Wena phela besidayisa tona nami. Sina lobhaka vele izinto extra bese mase sinikana imali. Sina ngeke simente ingaka sithini lapho. Kusephethu mina ngiyayifuna imali. Noma kanjani? Bese sibhame sena. Ungijubule nje phela. Ngishila isibhamu ndoda. Phela siyodayisa ama-customer azoba la masebona isibhamu. Hayibo mfana simdubule. Papa manje. Asaba sambeni. Bafethu. Ya bafethu ayina lezi zinto zethu. Ozala mfana. Yini manje bafethu? Obana bafowethu. Leni zaba ozala. Bayilo dwani ndizira. Abatazi besiphethe izinto betana namabhayisikili bese kokela indaba bafethu. Okay. Wamusinda lokuzana. Yeso. Vuka. Uzofika ngithatha. Uciya kwasho. Hey, hurry up baba. Uvuke. Kahle wena. Awuke wena dinga dinga. Emadoda nisitenizele la. Angisiletheni nazi. Siletheni nazi izinto bethathani la mi bamba la phezulu bamba la. Hayi kempisa kulona leni. Oh ikepisa. Okay. Tsaba mfethu nani ebhayisikili phezulu. Ayikelahlekile. Hayibo. Akubona lamajita lawa angibamba inkunzi la.
Wemzala yibo laba abamba imikosi mzala. Mzala yibaba mzala, mzala baba mzala. Nyakuba Zala, Zala, mzala baba mzala. Yes, la pezina. Yabona maningi amajita siqala lesitala sefuna ukufana nami atheke nolova selokho singenile ngitshela ukuthi siyagcwala ngami mina ngimenzela lutho ngibhikile kakhulu yafana ukukhukhula ngemini face deliver late ngathi upexi too fresh looking sexy hlala ngqalaza amaphedi sengcina ngokhetha ama-flight ama-feelings angwakhethi umholo wakho kimi taxi lokho singaprova nge-payslip intombi zifuna ukungigcibisa ikhebuli Baba! Camera! Young Baba! umthamo mnyama usi-achieve igo lonke senzama ukudifenda lezozdakini lasarenda usaseyiwa amakalela amakalela Oh, usechamba kodwa. Oh, mfethu. Hayibo sila kusalala singamuvi. Singamuvi. Sizabona ikamera. Spilly, angena ngithi sengishibile. Ayishimile nokusile. Bashona Andiso. lapha kumfana. Last time from my house. Cut utilize. Action. Sasa ngoja danso kalap. Cut. Ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare.